Now we sisakhuluma kwelinye lamasonto ngokubaluleka ukwazi i-background ye-scripture. Amen. Umlando wazi ukuthi sisuselwaphi. Khona sizokhumbula bazalwane ukuthi uJesu uthi akazile ukuzoshintsha umthetho, kepha uzogcwaliseka. Meaning yonke into esho ka-Old Testament uJesu uzoyigcwaliseka. Now we notice already ukuthi la sitshela ukuthi uJakube wayehlezi elele phezukweje, waphupha wabona ingelosi ziyehla esitebhisini phakathi kwezulu nomhlaba, meaning zingena ziphuma emhlabeni nasezulwini. Now uJakube esaphupha uNkulunkulu umenzela isithembiso ukuthi impela uyakunikeza umhlaba owayewuthembise obaba bakhe. Now uyakumenza isizwe esikhulu. Amen. Now sizwa futhi la uJesu ukhuluma noNathaniel almost the same thing uthi uyakubona izinto ezinkulu, uyakubona ingelosi ziyehla zenyuka kuyindodana yomuntu. The only difference is ngale kuthiwa istepisi, but ngala sesiyacacisela ukuthi leso stepisi uJesu Kristu, ukuthi abantu bayakwehla benyuka kuyindodana yomuntu. Meaning onganayo indodana angeke akwazi ukwehla enyuka. But already we see lento bengizama futhi ukuyichaza last week ngithi sisadinga futhi ukuba nomqondo o-deep ojulile ngendaba yezulu, ukuthi makukhulunywa ngezulu bazalwane sine-idea yokuthi kuba phezulu kuyohlala khona, but izulu it will be right here, but lo mhlaba lo uzoguqulwa ulungisiswe. Yingakho kuthiwa abangcwele bazohlwithwa. Amen. Then kuthiwa bazomhlangabeza. Umuntu ohlanganyezwa umuntu ozayo, mina umuntu uJesu uzobeza la. Thina bese senze njani? Siyahlwitha sihlangane naye emafini. Then bese kuzwakala uRevelation ethi ngesikhathi sisahlwithiwe la phansi uJesu uzobe edestroya zonke izitha. Isitha sokuqala ukufa. Ingakho umpostoli wabapostoli kwincwadi yabaKorinte izwakala ethi emveni kokuvuka kwakhe uJesu Kristu wanqoba ukufa. Ingakho esethi kufa luphi uduzi lakho. So therefore meaning once uJesu esenqobile lo mhlaba lo uzobe sewuguquliwe sekungumhlaba omuhle. That's why uRevelation futhi ethi ngabona izulu livuleka. Niyayizobazana le ndaba yokuvuleka kwezulu ivela kuthiwa iJerusalema elisha lehla, hayi ukuthi saya eJerusalema ezulwini. iJerusalema lehla leza kuthini. Amen. Hayi bazalwane niyayizwa lento. Amen. Salifunda siyaqonda iBhayibheli singahambi bazalwane sithi siyahamba ngempela. Yebo siyahamba, but ngokomphefumulo sishifta ngokwenqondo, meaning by the time ingakho kuthiwa umhlaba bonakala sokufana na ingqondo yethu yokuguqula. Ingakho uPaul khona lapha kuRomans ethi mayiguqulwe ingqondo. See, we process yokuguqula, we will live in the same way but ngengqondo ehlukile. Lokho kuzokwenza ukuthi umhlaba uhluke kube umhlaba omusha. Ingakho kuthiwa nathi futhi masifa siyakuvuka. Thina sifile siyakuvuka, bese inyama yethu ivuka iselungisisiwe, iseyintsha. But kunelehlo liyamhlekisa elaculwa amarasta. Umfundisi uthanda kakhulu umculo, lalela yonke into. Ngishintsha manje sengimdala sengikhona. So ngangilalela umculo wamarasta. So omunye umculo ethi ebheka ethi intombazana ayintsha, but she is a brand new second hand. Hey, naye phela wayecika phela amacubane endlela akeke izinto ngayo. Athi umuntu uyisekeli elisha. Now mina ngokukholwa kwami mangibheka lento, mangiyakhula ngayibona ngenye indlela ukuthi indeed wayeqinisile. If we can be apologetic sixolise ukuthi ngale sikhathi wayesebenzisa eqhela,
but kunakho ukukhohliseka kwabantu emhlabeni. Umuntu ahambe ayothenga imoto ebukeka intsha but iyisekeni. Kule moto enhle kabi ungathi mayebekwa ukuthi kanti iyisekeni futhi ayisihamba ama-kilometers angaka. It's a pre-owned car, basho njalo. So uJesu mayiguqula umuntu, the very same person, but akushiwo ukuthi umuntu omdala omusha. No, kuthiwa useyenze waba musha, akasekho mdala. That is why umbhali ethi ngabethelwa noKristu. Now sengiyisidalwa esisha. Nebona lento ngazona. Akushiwo ukuthi uyenziwe lento ukuthi siyayibeka, of course uyenziwe uKristu waba musha, but that you are not a pre-owned like a pre-owned person. Uyenze waba musha. In fact, ayisekho nento eyodwa ethi umdala. Everything isenza kanjani yaba yisha. That is where sihamba khona. But lesiyethile kancane. Now siyakhumbula ke ukuthi last week besibheke la uJesu ebiza khona okokuqala abafundi bakhe. Lapho sizwa khona ukuthi kwabizwa uPetro noAndrew. And then uPeter waguqulwa igama kwathiwa uSiphas. And leli gama elithi Siphas lisho ukuthi jwale lithi Peter, uSimon. Waguqulwa lelo gama elithi Simon kwathiwa now you are Peter, meaning uso uyithe the rock. Awuseyena Simon, now you are Peter. Now kuthiwa labazalwane ababili base belandela uJesu. uJesu mayebabuza ukuthi nicingani na, bathi mfundisi uhlalaphi. Size sathi last week, meaning babefuna ukuthi hayi ukuthi kube appointment ukuthi sihlangane naye or simkhombise uJohn, but sifuna ukuhlala naye njengoba uzwa sithi ukuhlala kuye. Amen. Lithi iBhayibheli uJesu wayesethi hozani ngizokhombisa kuthiwa ngalelo langa wahlala nabo emzini wakhe. Amen. Now meaning izihlobo zami asimdingi uJesu the day size esontweni, but uJesu sihlala naye. Amen. Nasemakhaya ethu lithi iBhayibheli base behlala naye. But this week iBhayibheli likhuluma ngento ehlukile. As last week besikhuluma ngayo at the call of the disciples, but namhlanje sikhuluma the greater promise of the disciples. Isithembiso esikhulu salabo abangabafundi bakaJesu Kristu. Amen. Now we have talked last week also ukuthi ukuba umfundi kaJesu is not only nje ukuba umfundi kaJesu, but kunezinto esuke zibhekekile zilindelekile kulo muntu obizelwe ukuba umfundi kaJesu. Amen. But sonke siyakholelwa ukuthi sibizelwe ekubeni ngabafundi bekaJesu. Amen. Amen. So abantu abaningi they think they understand ukuthi kukhulu kangakanani ukuba umfundi kaJesu, but they don't know. But njengebandla sifanele ukuthi silwele ukwazi nokuqonda ubukhulu bakhe nobukhulu bezithembiso zakhe owazenza phezu kwebandla lakhe. Amen, bazalwane. Now ubukhulu bukaJesu has been so undermined. Bubukele phansi banyathela futhi to a point. Now you must understand, kunabazalwane abakholwayo bengilalela imiculo ekuseni uculo uKhamthetho. Ngiyazama ukuba umunye wabalaleli bakhe batayishluleke. Ngoba ayi into ayiculayo naye. Inkosi mabe nomusa. Amen. You see, bazalwane, even if ucula, iculo lakho kumele ulibheke ukuthi lidumisa uNkulunkulu. Because masicula siyadumisa. Angilithandi iculo legospel elibe lithi mina. Ngiyagwema ngoba manje linokutshela into engekho right kumina. Pride. Amen. Kanti masidumisa sidumisa yena.
So iculo kumele likhulume ngobani? Masithi ukuhlala kuye. Masikhombeni kuye. Amen. Now le culo ngilalelile ekseni lithi lisounda gospel but mawulalela uqonda izwi uzobona ukuthi hayi khona. Lithi le culo hayi le culo ngizolumusa nje. Lithi lona Uze uthini uma eqala? Ngisalindile or ngilindele ukuba umkhombise izinto ongibekele zona ephakathini. You see, that sounds like gospel, but that is not gospel. Gospel people, they do not worry about themselves. They don't sing about themselves. They sing about Jesus. Now, uma uthi uJesu makakukhombise, are you ordering God? Ngabo nikeza inkosi imiyalelo. Uthi ngaliqhubeka uthi kade ngilindile. Uthi iminyaka isidlulile ngilindile. Angiyiboni inhloso yempilo yami. Ngikhombise inhloso yempilo yami. Ezinto ongibeke. Now, you see bazalwane, I know lana kubiza ama levels ukunderstanda. Ngoba komunye lento ayihluki kakhulu kodwa mina ngiyayibona ukuthi ingakudukisa ungaboni lento. Ngoba the minute ukhuluma kakhulu ngawe nokudimanda wena, then you are not interested. And ukuthi uthatha imic uhlela iphika ukuthi uphatha nanombhoko uzomphakathi ukhuluma ngawe. You are not preaching the gospel. Amen. Now, as a disciple of Jesus, you need to promote uJesu ngaso sonke isikhathi. Ufuna ukwazi ubukhulu bakhe. Ufuna ukuqonda yena. That is why naye ethi thathani konke kwenu nikulethe kimi. Amen. Nina nithathe lokho okwami. Meaning thina silindele ukuthi siyakudusa uyena mhla evela. Amen. But thina simele ukubonga yena nokudumisa yena. Ngoba uma sichitha isikhathi sethu sithi sizama ukuyidusa thina nokupromota icase yethu, bazalwane, we do not have a case to begin with. Amen. Thina siyizoni ezazifanele ukufa. Therefore, asinalungelo sokwenza amadimandi kuNkulunkulu. Amen. Amen. That is why when he teach us to pray, uthi masithi mayenzeke intando yakho, not our will. Because the minute we demand our will, njengendodana yolahleko, then we will be lost in the far foreign land. So asingawashipi njengabantu abadumile. But as a disciple, we are called to the knowledge of God. Amen. Now this week, our author uJohn usitshela ngobizo lika Philip noNathaniel. Amen. Usitshela ngobizo lika Philip noNathaniel. They're called to follow Jesus. Amen. That is our first point. Now we noticed last week, two of them, this week another two, meaning ibandla leza liyabuya. Ibandla laqala ngabantu abangaki? Ababili. And the following day bafika abangaki? Ababili. Amen. And abaphindanga balo bathathu. Kuthiwa bamlandela waya. Now umlandele waya ne. Text yankomo mayedlula nje. Sometimes you say something almost revelation is go phane nezulu lesana. Mayithi cha uthi uyani, mayithi ngusonto. Ungangikhohlwa uthi usho njalo uthi ungangikhohlwa. Ngesonto mayifika afike umini. Yabona? Umlandele njalo. Now asibheke la uverse uthi the next day Jesus decided to go to Galilee and he found Philip and said to him, follow me. Now, siyatshelwa lana ukuthi at that time abafundi bokuqala batshelwa kwathiwa bethola uJohn. Kuthiwa uJesu wayedlula ngaseJordani la uJohn wayebhaphatisa khona. Now, uma uJohn ebona uJesu edlula,
wayesethi bheka imvana esusa zonke izono. But my idea and understanding lithi iBhayibheli mayisakhuluma the very following day uJesu futhi waphinde waqhamuka. Amen. iBhayibheli lithi uJohn waphinde wathi imvana esusa izono. This time uJesu weza kuyena wasethi ke ngibhabhadise. uJohn wathi no master, mina wena fanele ubhabhadise mina. Wathi no uJesu, no wena ufanele ubhabhadise mina ukuze le nkonzo ipheleliswe kahle. Inkonzo iphi yona yokuthi wena wangihambela phambili. Amen. Now lithi manje samile bheka uma engcwele wayehla uyehliswa okwejuba uzoqinisekisa nokufakaza ukuthi lo uyindodana kaNkulunkulu. Hallelujah bazalwane. Meaning uJesu Kristu wazipresenta kubantu ukuze bambone okanye wazembula kubantu ukuze bambone. Amen. And so this time also lithi iBhayibheli uJesu wadecide ukuwelela ngaphesheya. Amen. ngaseGalile. Lapho khona mayefika wabona uFilipi wayesethi kuyena ngilandele. Amen. Now this is true that uJesu wehla weza emhlabeni ezofuna izimvu zakhe ezilahlekile. Now we are told ukuthi wasuka lithi iBhayibheli wadecide ukuhamba eGalile. Now uthi angithi kumina uJesu wayazi kahle ukuthi wenzani lapho, and he was busy efuna izimvu zakhe ezilahlekile. And uma eyibona uthi ngilandele. Now kuthiwa uFilipi washiya konke walandela uJesu. Amen. Amen. Now as a disciple ubizelwe ukuthi ulandele uJesu. Amen. Amen. The Bible put it straight that Jesus said, you follow me. Amen. So uJesu uyazi kahle ukuthi uzelele, and kuyisinqumo sakhe ukuthi ayeze kithina ukuthi wadecide ukuhamba waya eGalile. Mayefika khona wabona uFilipi wathi wena ngilandele. Bazalwane, Jesus came. That's why kunaleli culo elithi ingakho ngicula ngihlabelele ngoba uJesu weza. Amen. uJesu weza bazalwane, weza. Asimfumananga kodwa uwenze njani? Wasifumana. Ithina esafunyana uJesu Kristu. Not the other time Jesus decided. uJesu weza bazalwane wanquma yena ukuthi aye eGalile ayolanda uFilipi. Now ingakho umbhalo uJohn khona lapha ku chapter 1 iqaleni ethi wayeze ngokwakhe kodwa okwakhe akumazanga. Amen. Meaning it was not a surprise kuJesu ukuthi naku uFilipi. uJesu wayemazi kahle uFilipi, though uFilipi wayengamazi. Then wathi ilandele. Amen bazalwane. Jesus chose Philip as one of his disciples. Lithi iBhayibheli uFilipi wamlandela. Amen. Now we know ukuthi nalaba abanye umoya oyingcwele wabavezela. Meaning uJesu noNkulunkulu bebesebenza hand in hand ukuze abantu bambone uJesu. It was not a surprise. It was not because it was a hidden thing. No, it was clear ukuthi uJesu uze kubone. Ngoba nomoya oyingcwele wafakaza wathi lo indodana yami enginene ngayo. Wasethini muzweni. Sizwa leyo record kuLuke. Amen. So therefore uJesu akazanga as a surprise. In fact akathukanga nje sihlangana nathi, but uze kuthina ngenhloso yokuthi sibizwe sibe ngabafundi bakhe. And then thina ke simelwe futhi ukuthi simlandele uma sithi singabafundi bakhe. The call of the disciple is to follow Jesus. Amen. Amen. The call is to follow Jesus. The disciples were called to Jesus, and uJesu was revealed kubo. Now the second part is he found Philip. He decided to go to Galilee now. Then wamfumana uPhilip. And then mayisemfumene uthi kuPhilip, follow me. Amen. Follow me. Ngicela umfundele John chapter 10 verse 11 to 14. Ngingumalusi omuhle,
Umalusi omuhle udela ukuphila kwakhe ngenxa yezimvu. Okhokhelwayo engesiyo umalusi, izimvu zingesizo ezakhe, ebona impisi iza, ushiya izimvu abaleke. Impisi izibhozomele izihlakazi, ngokuba engokhokhelwayo engazinakekeli izimvu. Mina ngingumalusi omuhle, ngiyazazi ezami, nezami ziyangazi. Amen. Now notice ukuthi uJesu mayebona uPhilip uthi bheka Philip ngilandele. Kuthiwa uPhilip naye akabuzanga umbuzo. Kuthiwa wavethane nje wamlandela. Abafundi bakhe uPeter noAndrew kuthiwa uJohn wathi bheka nansi imvana. Kuthiwa laba ababuzanga imibuzo bamlandela. Why bemlandela bengamazi? They know him. They know him. Ingakho umhlabeleli waseZayoni ethi ziyamazi umelusi wazo. Now uJesu uthi ngiumelusi omuhle. Izimvu zami ziyalazi izwi lami. Amen. Amen. So abantu ababizele ukuba abafundi bakaJesu, they know umfundisi wabo and they follow Jesus. Amen. Bazalwane, they follow Jesus and we are called. Uma ungayona ekaJesu then sokubona ngokunisi. Sometimes inhliziyo ngithi bazalwane, abanye abantu they don't come to church because they understand. They do understand, but ababizelwana ukuba izinto zikaKristu. But uKristu yena uyazazi ezakhe. Nezakhe ziyalazi izwi lakhe. Amen. Amen. So therefore we are called to be our disciples of Jesus Christ. And then we must follow Jesus. Amen. We must follow Jesus. Afunde futhi uJohn 10:16. Njengalokhu Baba uyangazi, nami ngiyamazi uBaba. Ngidela ukuphila kwami ngenxa yezimvu. Nezinye izimvu nginazo ezinesizwe ezalesi sibaya. Nalezo ngimelwe ukuziletha. Ziyabuzwa izwi lami kube mhlambi munye nomalusi munye. Ngalokho uBaba uyangithanda ngokuba ngidela ukuphila kwami ukuba ngibuye ngikuthabathe. Amen. You see, this is a clarity, but I must clear. Uma umbhali ethi zikhona ezinye ezingazona zalesibali. Now you must be careful. La wayekhuluma ngami nawe. Ngoba mina nawe sasingebona baka-Israyeli. But ngokukholwa kuJesu Kristu sesingabaka-Israyeli. Now uJesu uthi nazo ngiyakuzilanda ukuze zibe ingxenye yalezi ezinye. Mina bakhona abebedukwini. Kodwa uJesu mayesefika uyahamba uyobafuna njengoba eyofuna uGalile. That's why umhlabele ethi azulazule afune eyodwa. Amen. Noma ngathiwa ezinye zezo100 ezo99 sezikhona kuthiwa uyayifuna lesi 100 mayengekho. Azulazule ayithole ayibuyisele esibayeni sakhe. Ngoba nina ungumelusi olungileyo. Amen. Amen. uBaba uyangithanda ngoba mina ngidela impilo yami for izimvu zami. Kodwa ongeyena umelusi walezimvu oyisela, oyithathe ngobusela, uma impisi iqhamuka uyayishiya abaleke. Kepha unjani lo omelusi omuhle noma impisi iqhamuka uthatha izimvu ayiqhelise ame ngamane idle yena impisi. Amen. Ingakho ke nathi uJesu waya esiphambaneni wasifela ukuze sibe nokuphila okuphakathi. Now sibizelwe ukumlandela. Amen. Lapho eyakhona simlandele. Lapho kukhulunywa ngaye khona sibe khona. Lapho kunemhlangano ebandakanya noJesu sibe lapho. Amen bazalwane. Singabonakala emaphathini. Njengoba ngisho last week. Ngithi abantu emaphathini easy kakhulu but esontweni is very difficult. Be careful. If ungumfundi kaJesu, you must be esontweni.
la kuhlangane khona ngoJesu ngoba uJesu ungumelusi omuhle. Amen. uJesu ungumelusi omuhle. Now uPhilippi mayesezwele izindaba ezimnandi lithi iBhayibheli wagijima kakhulu wayofuna uNathaniel. Now nje ngabafundi bakaJesu Kristu uma sesinobudlelwane asithuli ngalo Jesu, siyahamba siyotshela abanye. The disciples are prepared to testify about Jesus. Bazalwane, siyamthanda wabiza abanye. Uthabisile wabiza abanye. Ubani igama lakho? Amahle wabiza abanye. Lo khona lo fana nalo wena phansi kanti ubani igama lakho? Mina angithi yabona omunye ubona omunye wabona omunye siqala ngabo ngale selokhohliwe bona mina ngiyakhumbula siqala lapha sikhonzisa endlini kwaqala kwafika abanye mhlawumbe baqala baba u3 ya uthabisile bafika necrew yabo yafika necrew yabo necrew yafika necrew bebaningi bazalwane abaningi bagcina sebedlula abanye balahleka sazophuma sibafuza maduze nje sizazongena house to house siyobafuna siyobatshela ukuthi uJesu uyabafuna umelusi wabo ngoba uma bengekho la bazoduka. Amen. Ngahlala nombali ngiyafakaza njalo bazalwane. Eyishayela lapha eSpanini emsebenzini ngathi ngamshumayeza mfundisi khona umama ongimaziyo lapho umakhelwane wami bayakhonza safuna ukuba bona ngizobaxoxela ngawo ngayithi uyadlala waxoxa mayexoxa kwezwakala ukuthi impela baze kanje nabo mfundisi ugqoke icathulo shonyani elindelana nani niyamazi noJesu bathi nathi samazi sahlangana. The disciples are called for that. Uma ungahlanganyeli nabazalwane awuyekho umfundi kaJesu. You see, this is ubufakazi obulayo. Ngikutshela into ebhalwe eBhayibhelini. Mhlawumbe uzothi ngane ngekho. Ngikutshela into ekhona. Mesibathi awukhona. Nawe ngikutshela ke ngekhona. Sathwala icathulo noma kaNhleho sashona khona. Ubhuti sithe nobhuti bafana bezwa. Mfundisi, kuthiwa uthola abazalwane elindelane. Bathwala icathulo sashona khona elindelane sonke. Saqeda lapho uNkulunkulu wasinika le ndawo sabeka itende kwafika nabanye futhi sizokhuluma ngani uJesu singobani thina singabafundi bakaJesu. Amen. So bazalwane, our gospel is simple. Amen. We don't come Paul said asizi ngeyidishe ehloliwe sikhuluma Jesus is the Lord wabona ngisulu mjuluko. No, we talk simple gospel. I went to this one went to this one, and this one went to this one. Simple. Asifuna complicated gospel. I know kwamanye amabandla umfundisi ofana nami ufuna ukukhuluma into simple bazela umfundisi wabona. No, angizanga la uzolithathela. Ngizothi landelani uJesu. Amen. Angizile la uzothi ngigqume ngishaye irufu lanipholile la. Angizayini mina. Amen. But ngizothi nikulina landelani uJesu. Nizwe kahle ngoba vele noma ngingamemeza ngombhobho ngigqume ngiye phezulu manje ngafuna nifuni. Understand? So bazalwane ningixolele angiyela lo mfundisi lo futhi angibameme la abafundisi la. Ngeke ngibameme sazozivusela ngoba sazoyindisa. Ngeke ngizomema labo abakhuluma njengami. Khona nizwe kahle ngoba nizwa kahle. Uzongizwa ukuthi uJesu inkosi, uJesu waseNazaretha. Uzongizwa. I'll tell you something. Omunye umuntu wakwathi umfundisi enze la ipulpit makanani. Shumayela umfundisi uphethe nethala lakhe ngala. Umuntu uhleli nje la ngaphambili. Uthiwa umfundisi washumayela washona wavumbuka kwipulpit wabheka le umfundisi washona le wagijima ngemayiki bambamba abapostoli bebandla babizwa abapostoli.
babuye naye afithi umfundisi ashonile bajabula abantu basukume kanti lo hleli la akezwa. Oh what a shame. Akezwa emandlebeni isidala sakhe unenkinga yokumezwa. Kodwa nifisa lenye into kahle. Udefu umuntu odefu angazi ukuthi. Nawo lo muntu odefu mase ekhulumele eseqedile. Kuthiwa wasukuma weza kumfundisi. Uthi mfundisi intshumayelo yakho ngibonile inamandla. But ngebhadi angizwanga. Esekhuluma ngezandla lo yomnye sichazi lo esizayo. Uthi mfundisi ubonile ukuthi intshumayelo kanjani inamandla. But ngebhadi akakuzwanga. Ubefisa ukuzwa. Naw umfundisi uthi ngizoyenza kanjani ukuthi angizwe. Athi uncamela ukuthi ubohleli nje umile ubuka ngeke ubezokwazi ukubona amalipsi akho. Abantu abangezwa bezwa kanjani. Nawo umfundisi wahamba ephuxekile esegijime kangaka ehlenyoni. So you see bantu bami, you must get used to the simplicity of a gospel. Not ukuthi ngithanda uku-entertainwa. Mawufuna uku-entertainwa bazalwane sinesho nje namhlanje insimba zikho. Siqala ngakho vele sigqume sidanse senze sonke nami ngigqume nani ngidanse nani. Hayi ukuthi mina ngihlale phansi mina ngilala. Ngihlala ngiyabona leyo. So ibe fair lento le. Ngesikhathi sidanseni sonke. Wakhala umnyugogo. Bacula. Yathi mase ngidliwa abantu abafundisa abangeze nani la abantu. Kuthiwa ugogo wathi ngathi hawu kodwa Nkosi yami besicula sonke. Kodwa mesidla hawu sekudlakanye. So bazalwane nami ke asikhulele sonke masiphola nami ngiphole ngishumayele kahle ninjani ngipholile ukuze ningizwe kahle ukuthi sithi uJesu ungumelusi olungileyo. Amen. Amen. Then asiqhubekeni bazalwane siyekindaba. uPhilip mayesefikile eza noNathaniel kuthiwa uNathaniel waba nokugoloza okuthize. Hayi Nathaniel sengimfumene ubani yena uJesu Kristu oyenze njani oyindodana kaJosefa noMaria. Hayi ngihlangana naphi nalo uyena uMesaya ebesimlindile. uNathaniel uphumaphi wathi hayi bo uphuma eGalile. Oh ngazomtshela eGalile yini engaqhamuka eGalile. uNathaniel sometimes abanye abantu as a disciples of Christ uzozama ukubashumayeza bakutshela ukuthi uJesu umuntu. Amen. Bakutshela ukuthi uyamazi mina nginedlozi lakho. Yes. Mina ngwakwaZulu. Ungazomtshela ngeIsrael. Uzalwa phi lo Jesu lona? Uyamazi na lo mzalwane? They will discourage you. But tell them that no. He is the Son of God. Uthunyile ukuthi azosiqoqa. Asiqoqe leo. Lo Jesu lo wafa wasifela. Hayi bo. Wacizelana ngale ndaba yalo Jesu. Kwenze nje ungenwe yini? Ngene umoya ozoqinisekisa ukuthi impela uJesu uyinkosi. Now uNathaniel kuthiwa wathi ukhuluma ngobani? Wathi uJesu uyinkosi. Then uphumaphi? Wathi eGalile. Wathi oh ikhona into enhle ngaphuma eGalile. Amen. Now uNathaniel wayeshiso ukuthi imibhalo yayithe uzoqhamuka eBethlehem emzini kaDavide. But you see siyazi sonke labantwana bomphakathi ngibafundisa ngokuba uHerod wafuna ukumbulala. Wabalekiswa uJesu wayeswaphazelwana eGibhithe. Wathi mayebuya wayohlala eNazareth eGalile ngaseCapernaum ngoba esabela ukuthi uHerod angasamenze kahle. Nezo bazalwane. But yena uzalwa eBethlehem. Amen. But uNathaniel akaze ahlale noJesu. Akayazi indaba kaJesu. That is why enama doubts. Sometimes abantu is not because abafuni lento eshoyo. It's not because ayenzi sense. But kuthatha isikhathi ukuthi umuntu understand indaba kaJesu. noNathaniel ngalesikhathi akayi understand indaba kaJesu. That is why enemuzo ngalo Jesu.
Uphumaphi? Uyindodana kabani? But you see, uPhilip uthi, come and see him. Amen? Amen. Sometimes don't talk too much. Don't argue. You know, the best person ongangamona enza lokho ngusikazi wami. You will never, ever, ever umuzwe shumayela. I don't even know what was the people bese eBhayibhelini. But akekho umuntu okwazi ukuinvitela abantu enkonzweni enshingayo. Amen. Even namali uhlanga was the case. You know why? He never said to people, Jesus said, if ebona uthi come, let's come and worship. Amen. Amen. And then sometimes you just know you can't transport. But in the land, it must be easier even for you. Can't transport. No, don't worry. No, don't worry. No, it can't takes. Just come, worship with us. And then it might figure out what happened. And then they will know. Listen to what happened. Then Philip and Nathanael said to him, we have found him whom Moses in the law, also the prophet have wrote, Jesus of Nazareth, the son of Joseph. Now, Lord Jesus lo engimfumene, nginesiqiniseko ukuthi yilo abaprofeti ababhala ngaye. Amen, bazalwane. Amen. Yilo oEzra abathi he will be a servant. Amen. Yilo Hosea ababhala ngaye bathi in that day I shall call my servants from Egypt. Yilo owathi uIsaiah athi lungisani indlela for the kingdom is near. Amen. But you see, what is this testimony? Lo mfakazi buka Philip buthatha encwadini engcwele. Now masifakaza ngoJesu simele sihlale njalo siri la eBhayibhelini. You know, sometimes argue nomuntu ongakholwa is very dangerous. Because ni end up niphikisana politically. Ngobone mase niphikisana ngento but ningasakhulumi ngayo. I've listened many times na kule let's see ngikhuluma ngale. Uma uzama ukushumayeza umuntu bese dreka entweni yezo athi hayi phela mina ngizwala umhlongo okhokho yabona they end up niphikisana manje ngokhokho. Kanti yena ngabe uthi kuyena no, allow me ngitshele istory saka Jesu and then ubusuyaphikisa. That way they end up nikhuluma ngoJesu. But uma iqala ekhuluma ngehero yakhe uMandela umgwenya ngoba nizo end up nikhuluma ngoMandela. So uPhilip naye uthi no, yeka phansi ukuthi uphuma eGalile ini. But lo Jesu lo ulo owakubhale ngayo. Meaning uNathanael uyaphoqeleka manje ukuthi aye encwadini ayobheka kunokuthi baphikisane. Then uNathanael followed Philip. Amen. Because Philip said he is lo okubhale ngaye ngabaprofeti. And Nathanael said to him, can anything come out of Nazareth? And Philip said to him, come and see. You must call people to come and see. Because abantu bayohlezi benama-doubt. You must always, if you see Jesus, he will change your life. Amen. Only if you can read the Bible. Once, just one, two verse before you sleep. Surely something will come out of it. Amen. Amen. The second point is the disciple must have a full relationship with God. Last week we said he must get close and personal. Oh, a full revelation. This week is full revelation. Kumele abe nesambulo esigcwele ngoJesu. Amen. Now, notice what happened to Nathanael my faith. Jesus saw Nathanael coming towards him, and he said to him, behold, an Israel indeed, in whom there is no deceit. Amen. Oh, Israel wangempela. Lo onganasi. Now, you see ithakazelo lezibazalwane. Amen. Zika Israel. Abantwana baka Israel
kwakuthi mabebonana, they were called themselves the Israelites, the sons of Israel. Amen. Who was Jacob? There is a little short. Nina ningamadodana aka-Israel. Lo Israel owayekade Jacob. Now lelo gama lashintsha athi usewu-Israel. Lashintsha kanjani? Because angithi le thakazelo zakaZulu zihamba kanjalo. Kuye kuthiwa wena uyindodana kaShaka. Ozalwa usenza ngakhona, usenza zakhona owayezalwa ubani, owayezinze esigodini sikabani, bephuza emfuleni usibanibani. Iy'thakazelo ke lezo. Now, no Jesu uma ebona uNathaniel, umbiza ngey'thakazelo zemvelaphi yakhe. But akagcini lapho. Umtshela nangekusasa lakhe. Now that's the difference. People, they will know you by your past, but Jesus will know your future. Amen. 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 People, they will know ukuthi usandela wakabani owayezalwa ubani. That is his past, but they will never know ukuthi usandela uzoendaphi. Amen. But Jesus knows that. That is why lithi mayeqhamuka lapha uJesu uyamongela, and that shocked uNathaniel. Hence uNathaniel uza enongabaza. But mayisezwa indlela uJesu achaza ngayo, impela khona into ayizwayo. Now the revelations of Jesus was given upon him. The disciples must have a revelation of Jesus. Until umzelwane umfundi kaJesu ulifunda iBhayibheli uliqonda, awusoze wamqonda uJesu. Amen. But the day uzimisela ufunda iBhayibheli uzomazi uJesu. You will have a full revelation. The disciple must have a revelation about Jesus. And iyona yodwa indlela yokuba nayo ukuthi ufunde izwi lakhe. Amen. And about ufunda izwi lakhe, not only you will know your past, but you will know your future. Amen. Amen. Now, uthi wena Israel wangempela. Ngoba siyakhumbula ukuthi lesi story lesiqhamuka la khona ku Genesis 27. Ngicela ungifundele uGenesis 27 verse 4. Verse 36. Wathi aliqanjwanga kahle igama lakhe ngokuthi uJakobe na, ngokuba sekukabili emgqinela. Wathatha ubuzibulo bami, bheka manje usethatha isibusiso sami. Wathi mina awungigodlelanga sibusiso na. Now lo uJakobe lo, leli gama elithi Jakobe lisho ukuthi iqini. Lo Jakobe wayobaba umkhulu ukhokho woNathaniel noFilipi. Amen. Now uNkulunkulu wahamba lo Jakobe lo wabaleka kubo ngoba eqile umfowabo. Now umfowabo waqhasuka wathi ufana negama lakho uJakobe. Uyenze lento efana negama lakhe, yingakho ebalekile entshontshe isibusiso sakhe. Now lithi iBhayibheli uJakobe mayisendleleni yokulungisa izinto nomfowabo, uNkulunkulu wavela kuyena wathi bheka igama lakho akusayena uJakobe, okusho ukuthi iqini. Kepha manje khona usika ngumsindo manje. Ngizomxosha esontweni lo. Lo muntu lo waye uJakobe okusho ukuthi iqini. Manje akaselona iqini, wayesebizwa ngo-Israel. Amen. Amen. U-Israel kusho isizwe sikaNkulunkulu, ngokuba ngiyakwenza isizwe esikhulu. Now awuselona iqini. Meaning ngamanye amazwi, lento masiletha kwi-language yaka-New Testament, izono zakho seyisusiwe. Amen. Izono zakho seyisusiwe. Angisakugodlele ukuthi waqila umfowenu. Amen. Wamtshontshela ubuzibulo wakhe umqila ngenyama. Ngoba uJakobe uthe wamqila ngenyama, qala wathi ukuze ngikunike inyama yami mfana wami, ofanele kube yini umuntu omdala. Qaba kusho ukade yakusho ukuthepisa. Uthepisa kusho ukuthi ulambe kakhulu. Wathi uthepisa akunandaba nokuba mdala kulambile. Kanti akazi ukuthi usiyamqila.
Kwesibili yathi uJakube kufanele kubusiswe yena njengomdala. Ubaba angisaboni kahle. Ukahle kwanyonyoba. Wathi hayi mina ukahle uqinisa nezwi. Mina ngithi hayi uvele ingezwe ivoice yakahle. Bese mina ngibusisa ukahle. Na ukahle kwabaleke uthephisezwa kuye nesagini. Jaku kahle kahle kwabaleka abalekele kuphi le maphephetheni kumalwe bakhe. Nesathi sethu uyabuya emaphethetheni uyasaba manje uthephiso uzomshaya ngoba angidoda isiphiso. Kodwa uNkulunkulu ujabuliswa yini? Uthathe isinyathelo sokuthi uyolungisa izinto nobhutwana. Yathi endleleni esawela umzinyathi kunomfula ngala kuthiwa umzinyathi. Eza nganene uNkulunkulu wavela kuwena wathi sengikuxolele izinto zakho seyilungile. Meaning nobhuti wakho sengimthintile ngeke asakwenza lutho. Nayibona lento leyo. Now safunyana umusa lo bazalwane. Sizochaza the doctrine of grace ihamba lapho iqala lapho ile yaphambili. Now kubalulekile ukuthi sikwazi ukuthi kusho ukuthini uma uJesu ethi wena ndodana umIsrael wangempela onganaso isimo. But lithi ke mayisezwe lokho uNathaniel wabse exakeka wathi ungazelaphi wenkosi. Naw uJesu uthi uhlezi esihlahleni sewayini. Amen. Ngakho uFilipe eyokubiza ngakubona. Naw uFilipe uthi washiya uJesu la eGalili. Wagijima waya le eBethsaida. Eyofuna umfowabo uJesu esela. Kodwa mabefika la uJesu yabatshela nokuthi ukufica uhleliphi. Uthi ngiyazi uthi uFilipe uhlezi ufica phansi kwesihlahla seveni. Kuthiwa wathuka kakhulu wayesethi impela uyindodana kaNkulunkulu uyinkosi. Now what then happened there? Nathaniel has now a full revelation of who Jesus is. Amen. He is a good shepherd. He is a son of God. He is a king. Amen. Abazalwane bafanele bakwazi lokho. He is the son of man. Now uthi uJesu usuyakholwa ukuthi ngoba ngithe kuwena ngitshele izindaba zokuthi ngakubona. Amen. Usuyakholwa na? Ngibonile ngitshela indaba kade ungakholwa. Wasethi usuyakholwa uma ngikutshela ngithi ngibonile. Now guess kwenzakala. Amen. uJesu wayesenza isithembiso. Wathi ngiqinisile ngithi uyakubona izinto ezinkulu kunalezi. Now our third point is a disciple must expect greater things from God. Amen. Umuntu omfundi kaJesu kumele alindele izinto ezinkulu kuNkulunkulu. Kunabazalwane abakholwa abazalwane abakholwa. Njengami nje. Ngomunye wabo. Nginokubalisa izinto basingabe. Asiyazi into ethize yenza kanje ukuthi sinayo sonke lezo. But kumele sithembe ukuthi uNkulunkulu uzani uzosibonisa izinto ezinkulu. Now that's why uJesu kwenye indawo uthi ngiqinisile ngithi akekho owalahla impilo yakhe maneno. Amen. Owalahlekelwa ubhuti wakhe, walahlekelwa imfuyo yakhe, imali yakhe nakho konke wangilandela engeke ngimusisi. Amen. You see, you must expect greater things. Now, this thing of greater things was already ijulile. Umbhalo wamaHebheru uthi baba bethu bokukholwa bafa izinto abebethembiswe zona bengazibonanga. Amen. Babethenjiswe umhlaba bawuthola. I mean uthi uAbraham wafa engawutholanga lo mhlaba. Wagcina ngokubona buqamama. Amen. Amen. But lithi abanye oJakobe noEsau bawubona nabo. oIsaka baze bahlala kuona. Kodwa lithi mase behleli umbhalo wamaHebheru uthi bavumelana ukuthi no, ikhona into enkulu kunale. Amen. Meaning isithembiso sasisikhulu kunalokho esikubona ngamehlo enyama. Meaning mawungaya kwabanye abantu as we speak,
People have been promised cars. People have been promised izindlu. Abantu bapromise imishado. Kodwa wena ngithi kuwena kukhulu kakhulu ukudlula zonke lezi zinto engiyibalile wena uthi ngisho. Amen. You shall see greater things. Amen. That is what you just saw me ngenyama ngimela ngikutshela indaba zakho. Then when I will tell you you understand. No, believe me. Qhubeka ungilandele. But uzobona izinto ezinkulu kunalezi. Ngisakuvezela okuncane. But bona izulu lihle ukudlula lento okwayibona. Amen. So bazalwane, we must have a full revelation. Umselwane noma umfundi kaJesu onesambulo esikhulu uqonda izinto ezingcono kunezinto zalomhlaba. Amen. Abantu, bazalwane, you must understand. I hope you understand. Abantu bafela ubala. Bagqilazela ubala baze banikeliswe. Banikisela utengeke. Bazalwane, if I promise you now, ngithi sizama uzoba nemoto. And then you die tomorrow. Amen. What happened to a car? Or perhaps maybe nayo. Immediately we told sasa iyashayisa lapha kuthiwa i-write off kuphelile ngaleyo moto leyo. That promise is minor. A promise encane engasho lutho. But the real promise will be greater. Amen. Isithembiso sangempela sizoba njani? Sizoba sikhulu. Asizukuphatheka. Asizukuphela. Sizoba khulu ngenaphakade. That is why Apostle Paul uthi noma bangafa kodwa bazovuka. Amen. Kodwa bazovuka. Because uJesu Kristu uyinkosi even phezu kokufa. Amen. uJesu Kristu uyinkosi phezu kwazo zonke izimo. You can lose your job today, but you will never lose salvation. That is why sicula sithi ukholo lami ngolibamba ngesandla ngize ngiyofika nalo. There is nothing ungayiluza ngokukhona. Amen. You can lose ingubo ungayiluza. You can buy this phone sifundo. Izohamba hamba ifreeze neyami seqalile nje ezitayi. Phelile yofana nyothenga bazalwane. But Jesus is our salvation forever. Amen. Amen. Uthi ngiqinisile ngithi kuwe uyakubona izinto enjani ezinkulu. Hayi indaba yokudlala. Bazalwane. Ngithoma ngamabholidi. Njengaba baqunda bakathefiso. Ithi mabecula bezenzaba ngamabholidi kanje. Ajule lapha ahlukanise usikhotheni lapha gijima amaphoyisa ngamthuli. You see? Izinto lezo bachoma ngazi bazi ukuthi impilo. In fact bafundisa ingane zethu yonke lento useless. Ingane zethu zibuka ama TV. No Nicki Minaj noma njubani. Badanse lapha bavele ngemoto it's useless. No Michael Jackson bebenazo bafa. Bayishiya. Amen. Baningi ngababala, they are no more. Nathi asinama heroes sethu oMabrenda. Brenda Fassie. Bafa. They are no more. But the question is, where are they? Amen. We don't know. But thina siyazi mina nawe. We will see greater things. In fact, thina we must understand this. The more separation, the more ingcebo ibankulu ekhaya. Bazalwane, that is why uJesu ethi ngalinyanga ningafihli ingcebo yenu emhlabeni, but nifihle ezulwini la kungekangena khona isenga intshontsho. Usho njalo lapho kukhona enye indoda eyayizokhalela ifa layo. Ithi baba mfundisi, khuluma nomfowethu, afuna ukuhlukanisela ifa lakhe naye ukuthi uJesu wakubuka lokwathi naza mina sithatha lezi zinto zawo. Ngoba izindlu lapha bangothulu. uJesu wayeseyibuka le ndoda kuthiwa wayeseqala ezimzekela athi ubuhlungu umuntu othembele kuLesu. Asibatshela baxwayisa lapha athi fihlani ingcebo yenu ezulwini. La khona kungeke kwangena sela la entshontsho. Amen. That's our Lord. He is greater. And we shall see greater things.
Jesus said, you will see the angels descending and ascending on the Son of Man. Amen. Uzobona ingelosi zehla zenyuka kuyindodana yomuntu. What does that mean? You will see the heaven opens and the Son of Man standing in it. Ingelosi zehla zenyuka phezulu. Now that's what you will see. And then I can imagine what happened to Nathaniel. Because leso story wayijwayele ukusiza ngokhokho bakhe kuthiwa ubaba wabo uJakobe wayephupha leyo nto lapha kade sifunda khona kuGenesis. Amen. Kwakuyiphupho. But Jesus said no, it's not a true. It's not a man. In fact, akulona kuphela iphupho. Believe me, uzoyibona. But the only difference is uba wakho wabona isitebhisi, but is wena uzobona mina qobo lami. Ingelosi zehla zenyuka kumina. Meaning nawe ubowehla unyuka between izulu nomhlaba njengobuthayo. Amen. Namhlanje sifisa bazalwane siyafisa ukuthi izulu, but that day sizoyenza njani bazalwane? We shall see indodana yomuntu. Amen. Sizobona indodana yomuntu. The heaven will shall be open and we will see who? The Son of Man. But what is the first thing what you need to do? We need to believe. We need to believe. We don't have to have a doubt. Bazalwane, semvala. Sibizelo ukuba abafundi bakaJesu. Sibizelo ukuba nesambulo esipheleleyo kuJesu. Sibizelo ukuthi simbone ngokupheleleyo. Simazi ngokupheleleyo. Simlandele ngokupheleleyo. Sibambelele ezwini lakhe njalo nje. That is why noma ekhuluma noJakobe uthi lalela njengoba ngami noMose ngizokuba nawe. But do me a favor, ungahlukani nencwadi yomthetho. Now Jesus was heard saying, abide in my word. Amen. As a disciple, you need to abide in Jesus' word. You see, they think ukholwa is some sort of a superstitious thing. They fast and they, oh God, have mercy. Bazalwane, even if you fast and if you pray, if you don't know the word of God, what are you fasting for? Amen. That is why they don't even understand the fasting. They think fasting will manipulate uNkulunkulu. Uzathi ngizoyithola imoto ngizoyifastela wemame. Ngizoyithola ngempela wena le moto ngiyafuna le moto ngiyafuna ngizoyifastela 14 days. Okhona umngane wami umfundisi ufunda neBhayibheli. Sesixabana njalo nabantu ngane. Ukhulume ephumecele ngisanda kuzwa nje futhi uthi ubefundile kodwa manje ibandla lakhe lescratch qualifications. Phambana nokwenza. Wayejwayele ukukhuluma lelo vangeli elinjalo. Yimi na 14 days. Ngizoyifastela lapha ngaze ngimone ngiyifasta mhlawumbe 1 days. Kodwa khona ngo-14 days ngizoyifastela. But you see thina, we don't do that. We abide in the word. And then athi futhi uNkulunkulu athi, if you keep the book of the law in your mouth day and night, and he said, you shall prosper. Uzophumelela. Amen bazalwane. Bangakuhamba ngeenyawo. Yazi kunento ekujwayele ukuxoxa kuyo. Mfundisi fanele uthenge imoto. Mina ngiyabona ukhathazekile. Ngiyayithanda nami imoto bazalwane. But angikhathazekile ukuthi anginamoto. Yazi into engikhathaza manje Thando. Thando manje lesontweni ayangiphathela. Yona ke into engiphatha kabi. Uthi lo Those Ntuzuma, wey vele ngihayisi. Ekseni yalo ukuthi tekshafika lapha uzoyifuthe lo mvumo mangaziduku lakhe libomvu. Yona ke into engikhathazayo ke bazalwane. Uyabona usamthanda lapha maweshawuthela umakahle kuzawaza buzilo buzana lokuzingani zakhe. Yengilobuza aziqhamuki. Iyakufika itext usamthanda baqhamuke ngiphathele lapha. Niyabona yona into akuhlosha bazalwane ukuthi nangikhambola. Ihlushwa ukuthi abantu abezange esontweni. Amen. Because if abantu they don't come here, meaning they will see great things. Amen. Angeke bazibone izinto ezinkulu. But for us, we must confess Jesus as the Son of God, as the King. Then we shall see great things. Amen. If we do so, amen, uNkulunkulu will change our lives. Amen. We shall see
great things. Bazalwane, if you are a disciple, you must expect greater things. Jolo, you know it all in the Zoom. There's one. Because in a party, and you're not the party. And then Bazalwane, go to a Yan and Nosa Bazalwane, and us focus. Mama had to have a side of that. Sengizongaba manje ngoba mawe emakhaya thanda uhlala ekhaya nokuthi nabanye ngibabona ukuthi basazi abake yazi ukuthi bazalwane nanani ngcono uzile kuloko bengithi nje yabona nje sengithi yabona sezofana iyeke lapho manje naye kulobiza njalo naye noma bazalwane asume ngenyanga bazalwane